mfethu kuba i-iron fist in a velvet glove mfethu ukhuluma kakhulu ngokwazi ukucontainer ipower, you know. Athi uNkulunkulu ekubusisile ngepower but ukwazi ukuyicontainer uyisebenzise ngendlela efanele mfethu. Khona iminyango vume ngeke izivuleke for some people uma ukuthi bazo actor big, you know. Uthi ufika nje endaweni ethile usuveza ama-accolades, uthi ufika nje endaweni ethile sekufana kubonakala ukuthi wena uqualify kwini. Khona iminyango engeke izivuleke ngobani uzobe usuyi-threat kwabanye abantu. Be an iron fist in a velvet glove. Khona la indawo uNkulunkulu ezofika khona kufanele ungakhulumi ngama-qualifications akho. Uthi ufika mfethu bakunikeza umshanelo ushanele, wazi kahle kamhlophe ukuthi une-degree, wazi kahle kamhlophe ukuthi ufundile, usubmit mfethu, wazi kahle kamhlophe ukuthi khona abantu abasebenza ema-office ukuyosebenza kuwo ongakwazi mfethu ukuyenza kangcono imisebenzi yabo. But mabekunika umshanelo ushanele mfethu, ube nje umuntu ojwayelekile onganakekile, knowing very well ukuthi wena mfethu khona izinto ongazenza ezinkulu. Contain your power. Khona abantu uvuma mfethu abafa isikhathi singakafiki ngenxa yokuthi uthe ufika kwamanye ama-department wafuna ukuqhakambisa ukuhlakanipha kwakho, ngenxa yokwenza njalo wa-offend abantu abaningi. Khona abantu uNkulunkulu afuna ba-contain their power. Be an iron fist in a velvet glove. Abathi mabekubuka mfethu abantu abenza nawe izinto bakuthathe kancane, babuka ngazuthi nje you are just a walkover. Khona abantu esibabonile abafike kuma-organization mfethu bene-power but bakwazi ukusubmit kuma-positions ebebafakwe kuwo, bevule amehlo ukuthi once i-opportunity ethile ivela I will jump to it mfethu.